Usavukela kona umsebenzi wakho omusha uGeneral Nhlanhla Mkhwanyanazi okuyi-National Crime Fighting Lead okuwumsebenzi oqondene nokuphenya amacala ahleliwe eSouth Africa yonke jikelele. Kanti ungezomchunu noPapa Penny sebexolelene empini yabo kade isiphumile esandleni phakathi kwamaZulu namaTsonga njengoba lempi iyasuka emasontweni adlule. Kanti kwezogcina siphathele zona Mbukeli isiphathele lapho ilakho khona ithi fica amahlazo esitolo seBig Joe esisehardini okuyisitolo sefast food. Siyakubengelela ke Mbukeli siyaphinde siyakwamukela kuphinda kuphi lapho enesibukele nikhona. Kanti ke Mbukeli mekuthi uyathanda indlela esisebenza ngayo sicela ukuthi wenze kube nje ulike ivideo oyibukele njengamanje ukuze soqhubeka kahle kanye nawe wena ke ususibamba kwi-comment section nathi sifice i-comment section la unombuzo khona nembono yakho sibona ku-comment section bese siqhubeka ke Mbukeli nesiphathele zona. Sizoyilanda emuva ke njengoba siqale laphana ezihlokweni zethu oyibonile sithe uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi usavukela kona umsebenzi wakhe omusha lapho sikhuluma nge-National Crime Fighting Lead okuyitask lena ayinikiwe ukuthi asebenze phezu kwayo eqondene ngqo nokulwa noma nokuphenya amacala ahleliwe enzeka laphana eSouth Africa yonke jikelele. Phezu kunjalo uzobe esaqhubeka nama-duties akhe okuba uProvincial Commissioner of Police khona lapha eKZN. Njengoba ke uNhlanhla Mkhwanazi sithi usavukela kona umsebenzi wakhe sikhuluma ngoba nakho osukwini la izolo okusuku olulandela usuku appointe ngalo kuyona le National Crime Fighting Lead Task Team ube esevula iofisi eli-laboratory endaweni yaseThekwini. Laboratory iqondene nokuqoqa ubufakazi obuqondene necala elenzekile lapho sikhuluma ngamacala afana namacala erape, awemeda ehleliwe, kuzoba mhlambe utholakala ne-drugs njalo kodwa lawo macala ahlalelwe phansi ukuthi no ngizokwenza icala elifana naleli njengamanje. Mekuthi wenze i-rape wena azi ukuthi uNhlanhla Mkhwanazi usemva kwakho ezithendeni zakhe la khona azothola khona ama-samples akho nalomuntu kade umnokubeza aya lapha elaboratory. Mefika laphana afike aya analyzwa ayahlolwa qede kuphuma ubufakazi kutholakala ukuthi iyamatcha i-DNA iyalo muntu kade umnokubeza neyakho konke ezikwenze lapha. Kanti mekuthi mhlawumbe ubulala umuntu wena qede washiya ama-cartridges lapha phansi azi ukuthi le cartridge esele laphana kwindawo yesigameko noma laphana kwisini iyathatha lo cartridge iya lapha elaboratory iyobekwa lapha iyohlolwa. Emva kwalokho ngelinye ilanga kuyoqondana ukuthi leso sibhamu obhizi owenza ngaso imikhuba yakho simeche nama findings noma ama result akho lapha laboratory nalela cartridge elizobe lilapha ngoba laphana ise-laboratory kugcina bonke ubufakazi obuzobe buqondene nobugebengu obenzekile. Kanti ke Mbukeli njengamanje sizokulethela lapho khona iclip uNdonga ezikhulumela ngempela khona ukuthi ngempela uphezu kwakho njengamanje mekuthi wena usaqhubeka nokwenza ubugebengu usaqhubeka nokwenza izinto ezingalungile emphakathini. Njengoba sila eMayville besizovula leli bhilidi i-laboratory umsebenzi wayo ukuthi isize ngokuphenya kwamacala ikakhulukazi lamacala lawo ahlangene nokudlwengulwa kwabantu lamacala ahlangene nokudutshulwa kwabantu njalo sesithi mangabe siphenya samaphoyisa noma sithola ukuthi ubani umuntu odlwengulile noma sithola ukuthi ubani umuntu odubulile kodwa kuyafuneka ukuthi sithathe lobo bufakazi kusenkantolo. Inkantolo ke ifika ibuza umbuzo ukuthi wazi ngani ukuthi ingakho ke sikhona into ekuthiwa ama-DNA fine sithathe amathe la kuwena emlomeni siwafakela ilab ngaphakathi wa-analyze ukuthi izitho zakho zomzimba zitholakele kuloya muntu wesifazane ngoba zithole la e-forensic. Isibhamu masidubulile sisithole isibhamu silethwa la kuthiwe le nhlamvu ebulale lo muntu etholakele ibiphuma kule sibhamu ngoba ihlolwe la e-forensic. Mangabe sithola into esibiza ama-drugs idakamizwa lapha emgaqweni sithi lamaphilisi esiwatholile ayizona izidakamizwa akona i-grandpa akona amaphilisi ekhanda lawathole etolo ngoba mhlawumbe ufake i-container uzothiwa nayo bekupowder bengasiyo amaphilisi. Kufanele siyithathe silethe la bafike bayehlole la ukuthi idakamizwa hlobo luni lesidakamizwa ukuze incwadi eziphuma khona ama-report akwazi ukuthi angene kumadokotela enkantolo. Leyo nto izosiza ukuthi amacala asheshe
Kunabantu abaningi esibaziyo la 2022 sike savelelwa into eyimbi la province ngekhathi kune kuxoxozela izisu emadodeni uma ngabe zibona Ndonga inkalo yenkosi isebenza ngokukhulu ukuzikhandla kanje kodwa umkhwanazi akasukele umuntu inina enisuke nimbize njengendlela ephansi niyambaza ngithi vele nimbaze nje ngendlela ephansi utholakala uphethe isibhamu noma ubhizi uganga ngesibhamu ubhizi ubulala abantu ubhizi usebenzisa izidakamizwa ubhizi urape unokubeza usukubhaza undongake uphezulu kwakho ke uma ngabenza kanjalo uzoba sethendeni zakho kanti mekuthi nje umbhazi relax angeke aze kufonele sidlulele laphana endabeni yensizwa ezimbili okwensizwa ekhona laphana eKZN ungeze umlando kaMchunu the president of the Bhinqa Nation noPapa Peni madoda inkosi yamaTsonga khona lapha eGiyani lezi insizwa sezibe yombangi isikhathi eside zihlale zichukuluzane kanti ke impi yazo ivele obala kulamasto adlule emva kokuba ungizwe umlando kaMchunu uphakela umthakathi inkosazana laphana uJacinta Mangobese Zuma bekade bevakashele endaweni yase East London lapho khona beyolwa impi yokulwisana nabantu bokufika asebegcwaneka endaweni yase East London kuGompo lapho khona ungizwe uMchunu kuzwakale esho khona inhlamvu ecula amagama agcine engahlali kahle kubantu abangamaTsonga la khona kuze kwasukuma khona uPapa Peni wathi hawu kodwa yini wasifunane kancane nje machangana kancane nje machangana lapho khona ungizwe bade eshaya isiqubulo esibhekise kubantu bokufika la khona egcine ebabiza ngamashangane ethi Shangane Fusek kwazwela kuPapa Peni ke uPapa Peni wase ephendula ke yaqala ke impi lapho ngempela sabona kungena abakaZulu ngapha ngoside la ngizemchunu sabona ngena amaTsonga ngapha kwiside lika Papa Peni kwasho ukuthi ilwa ke online lempi asazi ukuthi biyozificani yini esikhaleni kaNtombela asazi noma bekuyoke kumile utshanini lapho bebophinde kumile yini noma bengasophinde kumile etshani kodwa ke mbukeli ake ngikunikeze amaclip okuyiwona azoyixoxa ayiqede indaba asilandela khona izinsizwa ziqala Ngiyanibingelela nina nicula ngamashangani Eastern Cape. The Shangani name nikhuluma ngayo wena swine nongizwa ngazo yini. Every time awuvula umlomo iShangani kanti waqabana nobaba wakho eMshangani. That's why every time you are singing about Shangani. Thina mashangani silungile. We need peace. We want to unite each other. Nina nisaqula ngamashangani. Kodwa ningangani zamashangani. Why ningaquli ngamaNigeria ngoba you went to Eastern Cape, not amashangani. You're swine. Ningeke yonke into niwisela kithi lo muntu namshaya lo mfana weseGiyani is not Nigerian. Nisuka nizokusutha niye Eastern Cape. That fight is for Xhosa people and it's not for Shangani. Singena kuphi thina lapha? Nesjoyela man, nesjoyela. One day is one day. Ni business promoter. One day is one day. Don't play with my people. I'm a Shangani. My Hlanyela, my Tolobela. If you don't have any song, shut up your mouth. Hands off from us. Do you know, Thina Vatsonga Mashangani, we are majority in South Africa. The whole provinces, you are our children. Ningengani zethu. Masinizala nizoqala kusithuka lapha. Anything nyanywanyo amashangani. Senzeni thina nisaba ama Nigeria lapha. Nizocula ngathi. Niyasijwayela manje.
ma hi tolovela hawu ma ufune kuya toilet ishangana ma ufune kuvoleya dirty mouth ishangana leave us alone. We know we are majority. You are talking this because amashangani, we are our father. Singabazali benu. Ubulela nyofu wena sunwenja wesitabane uyisitabane wena sitabane kodwa sak ngathele wepopeni nekhwapha ikhopha lakho selinginukele kwanele ikhopha elixhophayo lele ngathi lika anyanisi ikhopha lika fish fuck you uyinja ithini lensha lokuzwa papa pena itashangane you touch me fuseko nasitabane seshangane fuseko nasitabane wena ufuna ube isitabane lapha papeni ngibona ngaleli igoda lelo lifaka ekhanda ngibulela nyofu wena sunwenja wesitabane uyisitabane wena sitabane kodwa sak how kirubela karuna kareyina ubulela nyovu wena papapeni akekho ngazi ukuthi njoba sikhulekela ubunye silwela ubunye thina siyinto eyodwa njengoba siphuma Eastern Cape nje ekebe sidile nematha yase Eastern Cape ngendlela esidile ngawo nayo akekho umuntu ocwaswayo why you are becoming so sensitive uma umuntu wakhuluma nje nani manikhuluma lithi you touch Shanganezi you touch me senisaba igama elikela show umuntu wakwaZulu elithi Shangane siyezaka lapha eLimpopo abantu baseLimpopo namashangane framazi uPapapeni uyena otribalite ngoba usensitivity yakhe yonke into uyayistabilizer ufuna bese ngathi kuliwa namashangane. There's nothing like that. Sengikhathele uPapapeni nekhwapha ikhopha lakho selinginukele kwanele ikhopha elixhophayo lele ngathi lika anyanisi ikhopha lika fish fuck you uyinja yabo ngifuna abantu baseLimpopo bazi ukuthi wena ngiyocobezela nje negode ekhanda uyisitabane you are a gay so now phuma insizweni thina la kwaZulu awazi naPapapeni thina la kwaZulu ngisho insizwa emikahle yayisigora njengombokazi lo kade igoli izolo yabo yabona nje unami ngilizela ishangane khona umfana nje lapha oyisigora oqubula usimende wenza yonke into ojimayo engimzele ngisho ngiyesibayeni uthwelaze ishangane. This way we love Shanganese because we know that they are powerful. Zikhona insizwa emashanganeni. Zikhona insizwa emashanganeni. Njengoba kade sisho futhi ukuthi zikhona insizwa le emampondweni nakwaXhosa nakumahahabe. Njengamanje isikhathi ukuthi sihlangane. So we cannot allow with the shit politics by you Papapeni with the broken English like your nose and your wisdom is broken. And you come and divide us. Never. Thina manje uZulu inzulu ayifundile drive itekisi ikwazi ukulwa ngizokushaya. We are not offended. Instead we laugh. Why you are so sensitive? Let us unite and build this country. Ubulela nyofu kirera karuna kaina kirera karuna wena msunu oPapapeni ubulela nyovu. Fuck you. Go and die now. Tabane. Lexile xingile matsongo machangani va ka hina namuntlha hi hlanganile na vongizwe lava maZulu hi mhaka ku yimbelela va Zimba hi rinon'weni wa vona hambi swi nga nyawulangi hi phahlela ni Marieta mi ta swi vona loko se va posta yi teke vo 3 hours va kombela ku rivaleliwa hi ku hina matsongo machangani a hi rhandzi tinyimpi mara sweswi achangani hinkwavo Vatsonga Mozambique Zimbabwe everywhere South Africa ni te a va huma milon'weni ya hina a va susi hina amilon'weni ya vona va phahla Marieta mi ta vona ti ta huma podcast ta kona ku ri a va apologize aka tiko hinkwaro and then vanhu hinkwavo va ka hina they are free
hi vaakatiko hi vanhu van'we Mozambique everywhere Uma ukuthi ufuna ukubeka wakho umbono mhlawumbe ukuthi uba no right phakathi kwaPapapeni noNgizwe Mchunu mangabe impisa yaqala uzobhala comment section bese sidlulela phambili ngoba sisase nephuzu lokugcina kumele sivale ngalo lapho khona iLanco sithi ingene necapha yafica imhlola esitolo iBig Joe uyisitolo esihadini se-fast food ikhala ngendlela ephathwa ngayo abasebenzi ikhala ngeproduction umkhiqizo okhiqizela ama customers abathengi bakuleyo ndawo konke nje akuhambisani nendlela ekumele kusetshenzwe ngayo noma ipolicy laphana yabasebenzi ayihambisani inhlobo nayo noma ne-consumers right lutho there is no compliance mbukeli mhlawumbe nawe uyafisa ukuthi iLanco ifike endaweni ongakuyo ngenxa yokuthi ubona indlela mhlawumbe isitolo enthenga kusona singacomply ngakhona ne-consumers right mhlawumbe ubona abaphathi bakho indlela abaniqhaphaza ngakhona uyafisa ukuthi iLanco invakashele wena nje hlala kule video ubukele ukuthi kwenzakalani bese ubhala comment section bese uzama nje ukuthi uxhumane neLanco noma sixhumanise nayo iLanco ifike qathatha la okhona. Stay on nada. Siswami awome mfethu silalela. Stay on nada. Usilalela sisithemo. Why are you sitting down? Because you see us we're looking. What's wrong with you? Nothing wrong with that. I just didn't expect you to come to buy. You understand? We're asking the owner. We're still sitting down like this. What's wrong with you? I don't know Zulu. Basically. All right. Yeah, tell We me. want to talk to you. Yeah, When? talk right here. You want us to talk right here? Stop. You want us to talk right here? Yeah, no problem. Yeah. This is your shop. But now I'm a manager. My boss is in Durban. No, call him. We are here now. Yeah, I'm here for the management is here. Then call your boss. Call your boss. We are here. No, our boss is always in Durban. It's fine. You understand what I'm saying? Call your boss. Tell him Labor and Civil Organization is here on your shop. Boss will be here. You can't come on. you tell him. Labor and Why are you Civil- still talking? Call him now. Okay. How? Sokulmela nina la. Ama-Pakistan ayikhaphasi. Sokulmela nina. Sokulmela nina and sinayo yonke iflyela le ekhaya. It's a labor and it's a labor and civics organization. LSO. LACO. Sokulmela nina. Sokulmela nabasebenzi. Yeah, it's a labor and civics organization, LACO. So that people are coming at my shop and they want to talk with the boss. Yeah, but you can talk with them in Zulu, no? Basically, I don't know Zulu. You understand that? No, we know English. We know English. Yeah. We can talk English. Fine. Okay. So who will be going to talk with them? Yeah, just 1 minute, please. Ayisho monekani ndoda sifuna associations mina ngenzeka ukuthi nge-attitude futhi sengingani ukhuluma nawe aniwathola ama-payslip la ngithi aniwathola sondela siswami sondela nawo boy aniwathola ama-payslip la ngithi ngiya-exploitwa ngisebenza about 7 days and off 6 days in a off. All right. Kulo 6 days in malini nihola. Bange behla ngenzansi kuyaphansi noma kuyanyuka. All right. Ya ngithi ngena ngobani? 8. Mphume? 5. 5, which means 9 hours lo yakithi. 9 hours.
Alright. Kushuthi umuntu ngayedwa lapho kufanele ngabola malini 270 something a day. Angithi? Alright. Masibala size sifika ngeweekend, iweekend yadablish. Ama-payslip umuntu eyithola mesebenza, uyayithola i-contract. Kufanele umuntu athole isokwetha. Wenza iphutha elincane kuthiwa so solungisa lo. Kulekani umsebenzi ophela. Solungisa nje leyo nto kuphela. Ayikhulumisa ayinankinga akunankinga etheni solungisa nje leyo nto kulo picture so ngithekwini sizele leyo nto hayi kakhululekani nizohola akunamali zoba ngayikhathaza ukuthi anisadayisi silungisa le nto kuqala How so? Morning comrades. Sila kulo picture la eYadingi o exploit abantu bakithi awubanika ama payslip abasayinile ama contract awucomply ngalutho lo Petros lo picture udayisa nenyama ebolile sitholile yonke evidence yawo njengoba silana sisa-negotiate naye induna yakhe abasebenzisana nayo abadayisela abantu bakithi inyama ebolile ewashwa ngovinini njengoba sibakhona-ke eThekwini sila eYadingi sisekhona la kulo picture lo ongacomply ngalutho kubantu bakithi oxhaphaza abantu bakithi exploit abantu bakithi abasebenzisa isokweqila sikhona-ke njengamanje silapho sila You tell me the number, what I'm holding. Labor and Civic Organization, Labor and Civic Organization. That's SARS. Yes. All right, give me the number. 061 540 8020. And how? Hayi bafikeni lapho kulekani soyilungisela nina sizoyeThekwini lonke le zitolo ezingacomply la sizoyilungisa indaba yazo la muntu ozoxhashazwa ama-Pakistani suka le emazizimbaneni ezobheda Where is Zaid right now? Not the one who was selling CDs there, Because we said you're representing him, please talk to him. Listen. 069 402 24 76. This is the other number. 078 078 133 133 604 Can the host call on that number? Because does not to close the shop. Please. Please come. You don't say no, we got the evidence. Don't make me fool. Forward, Futak. I'm telling you, forward, Futak. Don't make me fool. Futak. No. We got the evidence. I'm telling you, don't say no.
We want to see videos. It's in my shop. Yes, but we are coming from Durban to come this shop. My stock is always coming fresh one. Yeah, I'm telling you, we're thinking we are full when we're coming from Durban to be here. Okay. We are not playing. No, I don't. You are not playing. I'm telling you. I don't make the payslip. Why? But if you can... They're waiting Yeah, for okay. you. We start from today. We will make the payslip for them. You sign them contracts. Yeah, we have the contract for everyone. Show me. Abashukumeza ndiyobona. Can't you see it? Nayibona ukuthi i-contract isikhathi singakanani nayifunda right hayi kulekani sombamba nje ngqele mfana fanele silungise lento noma nganga-operate nizohola fanele kulungelele misisihamba ngoba siyolungisa yona hayi sidala ngoba sidala. I want to ask you some questions. Yeah. It is a focus contract. It's a focus contract. It only tells the worker to expect this and this and this from them. There's no time frame. Together they will come and into ewayishula ayikho into esho ukuthi ngingena ngasikhathini siphuma ngasikhathini la ithi usawungasebenzi ungazazi ukuthi uphuma ngasikhathini ayikho into esho la ukuthi this is not a contract. Contract cannot bazobachaza nini labantu ayi-permanent right now usebenza temporary. You are not permanent, you are not employed, but unyaka iyahamba sisi uyakhupha la uzokufika ekhaya now. This is just a contract, not a contract. It's a focus contract. The original one is in the DC. Don't tell me about Focus contract, loqale ngo-2018 but i-contract yakho isayinile still ngoDisemba. How about those of this is working? Hotel 2018 isebenzi that 2026. this is working for this Ntombi Corner working for you from April 2018. But it's a renewal every year. Hotel. Why are you putting a contract? This is not a contract. This is not contract system. No, it's a. This is not a contract. It's the starting dates, but every year is going to. Why you said this is a contract? A contract with details that the worker will be working for this month. The original one, every year, that is in the DC in Durban, not here. Because we have there everything. All pictures. You're writing here. All You're writing here. It's a contract employment, but this is not the contract. In short time, this shop. This is not a contract. This, there is no contract like this. You as an employee, do what? What is your benefit? So it's their contract that belongs to them, that suits them. You are here to fix it. We are here to fix it. Which doesn't seem right. This cannot be.
And we have to register. Ngokusebenza itoko mfethu. Itoko kusebenza 6 months. Imali apha shayi khona uzongeza. Beza lesitoko. Isho masiqalile. Yeah. Comrades beza yonke. Sila eHarding njengamanje. Drop la khona kulo Big Joe dayisela abantu inyama ebolile. Njengoba sisuke eThekwini silapho sizela sivalile njengamanje njengoba nibona ba-exploita nabantu bakithi baba sayinisa ama-contract abhogasi ba-underpayer abanama-payslip abanalutho baba-exploit njengoba-ke sila sizovala thina abantu bakhona baze ba-comply amandla labafana ngibathembi sheshe Paying our people on hand, fucking around, they don't know what is happening, selling their bottom meat. Fuck! What's that? until you call us. Nolokusasa nolanga lakusasa. Shayini vidi. Njengamanje sila eHarding nangu chewa khona eHarding uku-Richards sila nayo inyama bayikhipha manje badayisela abantu bakithi inyama ebolile la eHarding ilakho ifikile izela abantu baholelwe ezandleni abantu njengoba behole abatholi ma-payslip no provident fund nothing here. That's why we are here. There is a general worker now ama-bogus ama-contractor khona bogasi ama-contractor printiwe angasile kudlalwa ngabantu njengoba silana-ke siyazivala naso isitolo sabo bazoze bakomplaye amandla Bamba ufuna ukuvela ngeke phela ngingaveli bafowethu umnikazi weHarding uphakela umthakathi waseHarding iHarding lizoqonda ukho hayi thwi sizonyiwa bafowethu asifikile ke inkani yona-ke le nyama le ejwayidayiselwa abantu ebolile ewashwa ngovinika iyona-ke le ya inyama nama-fried akhona amazambane amadala ilakho ifikile la izolungisa isimo ama-fried akhona amazambane abolile nawa nalamanye amazambane abolile kudayiselwa abantu everything sisikhona-ke silakho solungisa leyo nto isitolo sesivalile sisiwamkhulule kanje ngizohola imali. Siyabonga mbona ukuthi ubuke kwazi kwafika lana kushuthi umsebenzi siwenza uyawuthanda kuyoba lula ke ukuze siphinde sikwazi ukuthi sihlangane uyalike ivideo bese uyasubscribe mangothi ukaze usubscribe qhubeke uhlale nathi maningi kama video amanye nje uzwafica esike sawenza before are very informative ozowajabulela nje kuningi ozokuthola kule channel njengoba seshaya into ehlaba esikhonkosini siphinde sihlangane ngokuzayo.